Oh, sanibonani bazalwane. Siyabonga kakhulu. Bonke nje abazalwane abakhona. Nabasuka le kude ko Harry Smith. Kuphina kuphi nje njengoba sihlanganela namhlanje. Into enkulu kakhulu ke bazalwane esizoyenza la sizongena olwandle. Ulwandle ke ilona noma iyona nto esemqoka. uNkulunkulu medala umhlaba kuthiwa wadala umhlaba wasedala ulwandle. Ingakho ke ulwandle lunamandla ngangokuthi luyalingana nezulu. Abantu abadala bangasekho uma belala abanye babo babuyela bazohlala la olwandle balinde khona ukuyisabelo sabo. Abanye abantu bayabeshiswe bethathwe bezophoswa olwandle. So ulwandle lunezidalwa ezikhona kulo. Olwandle mawufika phakathi kukhona izinkomo, kukhona izimbuzi, kukhona imizi, kukhona abantu abaphilayo olwandle. Olwandle kunomhlaba njengoba sisemhlabeni nathi kukhona umhlaba okhona olwandle. Njengoba sikhuluma la singabe izibongo ezahlukahlukene, and then naphakathi futhi bakhona abantu abalezi izibongo esiyizona. Ingakho mawukwazi ukukhuluma olwandle unikela olwandle kuye kwenzeke lento obuyifuna ngoba kukhona isidalwa oxhumana naso lapha ngaphakathi. Kunamathunzi esamba nawo ahlula imithi. Kunamathunzi esamba nawo ahlula imithandazo. Kunamathunzi okwakhiwa emndenini, kunamathunzi okuzalwa, kunamathunzi okuthakathwa, kunamathunzi angenziwa ukuthakathwa enziwa ngamazwi akhulunywayo. Kuthiwa ngeke uze ulungelwe yilutho, angeke uze uphumelele. Kusho umuntu ayisho leyo nto bese yanamathela uyigqoke. Ngaleyo ndlela leyo kuyenzeka uhamba abantu ugume ugeze uphalaze kodwa kufane ngoba leli yagama elakhulunywa empilweni yakho lakhulunywa laseliyahlala. Imizamo yokuthi ke singene olwandle nemizamo yokuthi sizohlambuluka ngokwasolwandle iyasiza lapho ezintweni ezinjengalezo ukuthi noma ngabe isiphi isimo ohamba naso, isiphi isimo osimbathile, iyiphi inkulumo emise inhlanhla yakho kodwa ingabi nawo amandla mase singena olwandle bese uyasizakala. Abanye banemimoya, abanye banabantu abadala, abanye banezithunywa, abanye banamadlozi kodwa akubasebenzeli lokho ngesimo sokuthi babophekile, ngesimo sokuthi bavalelekile kunezinto ezibavalayo. So ulwandle ngasonke isikhathi luhamba luzogcina la onqenqemeni lolwandle njalo luletha izinto ezinhle kumuntu, luyayihlambulula izinto ezibophekile. Ngiyafisa ukuthi ke uma sinalenkonzo enkulu kangaka yokuhlambuluka neyokuzalwa kabusha ngokwamandla olwandle, noma ubani olana azi ukuthi ukuba solwandle kusemqoka, ukuba solwandle kubalulekile, and ukungena olwandle yazi ukuthi awumani ungene njengathi ungena emfuleni. Uma singena isinoma kanjani sike sizobhukuda sizojabula ku December noma kungamaholide, kodwa masizongena ngokwemthandazo kubiza ukuthi mawungena bese uyacela kuqala unikele ngemali emhlophe ukudonsa abantu bakini, ukudonsa izithunywa zakho, ukudonsa izidalwa zakho, uyanikela kuqala bese kuyima ungena. Kuqala kwakuphoswa into phakathi uma kuzongenwa. Uma leyo nto izohamba ibuye kubonakala ukuthi abantu abazongena bazobuya, kodwa mengabuyanga kwakuthiwa shuthi ngamanye amazwi akekho umuntu ozobuya lapho. Ingakho uma uzongena olwandle kungathi ungaqala uhlambuluke, uzihlambulule wena kuqala, ungangena olwandle ungayihlambululile ngoba ulwandle aluyithandi into engcolile. Ulwandle luthanda into enjani? Ehlambulukile. Akusikhona ukungcola ngokugqoka nangokomzimba kodwa ukugqoka inhliziyo yakho ingalungile,
ungahlambulukile uphuma ekhaya udikilile unenkinga oyibophile unento esenhlizweni yakho engasuki uLwandle alizwani nawe singaba nenkinga manje ukuthi khona ongene wangaphuma inkinga ube ngazilungiselelanga so ngizocela ke ukuthi abazongena ngiyazi bakhona abaphelezele abangazili kuzongena abaphelezele nje ukuthi hayi siyobuka ukuthi kungenwa kanjani noma kwenzakalani kodwa laba abantu abazongena cela bazimisele bazi ukuthi kuzokwenzeka imangaliso abezungena mahala belishise emini kumakhaza manje so isikhathi sokungena lapha singenela umdlalo asikho la singena ngoba ku serious kakhulu sizozama indlela ukuthi wonke umuntu ozongena asizakale noma ngabe yipi inkinga ayifunayo siyazi ukuthi abanye abantu bebe nakho ukuthi uma beke bakhulekelwa kukhona ezokwenzeka babe nethemba ngicela ukuniqinisa ukuthi umthandazo unamandla futhi lo mthandazo sizowenza unamandla kakhulu ukudlula mhlambe eminye imthandazo ngoba sizawuthandaza emva kalokho bese siyangena phakathi olwandle nabantu bonke abafisa ukungena uNkulunkulu uthembisile ezweni lakhe ukuthi konke sokucela egameni lakhe uyosenzela khona uthi ke noma ngabe yini akayikhethi izinto okumele siyicele uthi noma ngabe yini eniyoyicela egameni lami ngiyonenzela yona so noma ubanika onenkinga owazi kahle ukuthi ayilungi sebahambile abantu wabahamba bathandazi kodwa kuphumeleli namhlanje ngizothi ithemba uNkulunkulu usinikezile ukuthi siyokucela uyosenzela khona sizawungena bazalwane ngicela ukuthi wonke umuntu oze la sisondeleni la ngaphakathi siqale sibe neminikelo esizoyenza and then masiqedwe kwenza iminikelo sibe sesiyahamba ngoba lapha ngaphakathi uhlelo lakhona luthi lizofakwa yimi mhlawumbe nabasizi bami sizawungena siqale senze iminikelo khona bese ke siyangena ngawani ngiyacela bazalwane ukuthi singangeni ngalendlela ukuthi nombani amana angene njengalaba ayibhukudelayo so ngena ngendlela efanelekile uyangena siqede ngawe uphume kungena omunye siqede ngawe uphume kungena omunye siyazwana bazalwane ngiyabonga ibandla lami leli elingisupportile Nkosi yami siyabonga kakhulu right okay akuboleke la abazalwane ngifuna bezonikela manje bonke ngawani bese ke siyangena lapha ngaphakathi okay bengicela laba kade bemla beze la manje laba kade bemla cela bese laba kade bemla akade bemla ngicela beze la Nkosi yami okay khala kubona Nkosi yami Baba iya kuthanda Nkosi yami Baba iya kuthanda Nkosi yami
Alright, siyabonga kakhulu. Laba abayosetshenzwa ke as shilo. Bazama nobaba ayobasebenza ngaphakathi. Ngiyacela ukuthi mabe sisuka la bona bazahamba phambili. Bese kuba ne group yethu yesibili ezisishilo. Abantu abafuna ukungena emanzini. Abangafunanga ukusetshenzwa. Abafuna ukungena emanzini. Leyo group leyo group yethu yesibili. Angithi leyo group yesibili ke bazana nayo. Lo bhuti lo uzohamba nomnikelo wayo uhamba ngapha eceleni bazongeniswa emanzini kuphela abasetshenzwa bona. And then ubaba labo uzobasebenza uzobanikeza ama product ezimayeza yonke into laba abafika bazosetshenzwa straight lapho. Kudilwa nethunyazwa wabo yonke into ngoba kuba khona abantu abazolahla ke into zabe emanzini abafuna ukungena nje emanzini. Njengoba sukungeniswa nje emanzini. Labo ke ngicela ukuthi baba ngicela uhambe ngale ngakubona. Bona ke bayanikela nje lo mnikelo lo uNkulunkulu abathinta ngawo lo sokothandweni. Bonke laba abangapha ngaphandle. Bonke laba ngala bazokhipha umnikelo khathi mhlabeni ngana mhlabeni ngana lapho uthi baba ngiyakuthanda. Nkosi yami, Nkosi yami, Nkosi yami, Baba kia kuthanda, Nkosi yami, Nkosi yami, Nkosi yami, Nkosi yakuthanda baba, yakuthanda, yakuthanda, Nkosi yami, Nkosi, Nkosi yami, Nkosi yami, Nkosi yakuthanda baba, yakuthanda, yakuthanda, Nkosi yami, Nkosi, Nkosi yami, Nkosi yami, yakuthanda baba, yakuthanda, yakuthanda. Alright, bazalwane, sesiyahambani ke bazalwane. Sesiyahambani. Ngicela senze kanje. Njengoba nika nje. Ngicela ukucacela. Labe ngithabeze ngaphambili. Ngicela ukuthi ngiqale ngani. Siyazwana. Ngicela uqala ngani ke then sengiqhubeka ke nabanye. Ngicela uqala ngani. Ningadidiseki masifika lapha phambili. Ngicela ngani. Masifika lapha ningadidiseki. Ngicela uqala ngani then ke bazoqhubeka abanye basondele. Wonke umuntu oyimisela ngokungena asina inkinga kodwa nina sizoqala ngani. So sizohamba njengamanje siye ngale siyongena. Siyazwana bazalwane. Siyazwana bazalwane. Zondi kubekane Senzeleni misila, inyawo senu, senzeleni misila, senzeleni misila, misila, senzeleni misila. Oh senzeleni misila siyabhemu.
ngisacela umsuzwana nje umsuzwana nje Nkosi yami ungilinde umsuzwana nje ngisacela umsuzwana nje ngicela ungiphe elinye ithuba lokuphila Nkosi yami Baba ngenzanga kahle phambi kobuso bakho
idimoni aliluli idimoni mawuzolikhipha kunezinto ey'mane zenzeke okuphazamisa le nto osuke uzoyenza ngoba idimoni alifuni ukusuka kumuntu idimoni idimoni lisuka kumuntu mhlazane wafa mhlazane ufa idimoni liyaphuma kuwe kodwa uma usaphila idimoni aliphumi kuwena ngiyacela ukuthi bazalwane isimo esibhekene naso njengamanje somoya esani kodwa uthi ngizokhipha idimoni elikimi yabona njengoba sila bakhona inhliziyo zabo ziyasola ukuthi bebeyaphi Haleluya. khona ethi bengiyaphi kodwa idimoni selifikile kuye lizokwenza ukuthi angabi nawo amandla alento azoyenza namhlanje. Haleluya. So ngiyacela abazalwane ukuthi ungayisoli usuhamba izwe elingaka usushiya into zakhe eziningi kangaka okade uzenza wazofika kule ndawo kodwa ubuye ungasizakalanga ngesimo osubhekene naso njengamanje. Ikhona abazalwane. Haleluya. Twala wazithwalazo ono sonoche haleluya ngesi singeso
inkinga zakho ngoba kungenzeka inkinga uyibheka profeti kodwa mhlawumbe umlomo wakho ungayinakekeli mhlawumbe ulimi lwakho belingayidali into ebingeke izibe khona so njengoba simlapha sibhekele noma ubani bazalwane ngempela okudala dale manje kodwa ufuna ukuba siyafa ngabe siyafa uNkulunkulu amenzela umusa namhlanje ngiyacela ukuthi alithathe leli thuba ngoba lincane eliphinde size kanje mhlawumbe sona ngendlela ikodeke nawe ngendlela ine yakho lele lidinga wena umoya uthanda ubahlungu nje bazalwane basingena lapha umoya uthanda ubahlungu kakhulu ngoba kwasengathi leli thuba leli lincane abantu bazosiluza bengaphinde belithole so ngiyacela bazalwane nombani ola sizothandaza uyivulekele utshela uNkulunkulu wakho ukuthi Nkosi ngiyakufuna mhlawumbe omunye uzocela izingane zakhe mhlawumbe omunye uzoyicelela yena mhlawumbe omunye uzocela iminyango othile ukuthi awuvuleke thandaza akulinde ukuthi ufuna ukumemeza thandaza ngendlela uNkulunkulu akudala ukuthandaze ngayo noma bekuthiwa uyamemeza noma kuthiwa uyakhala noma kuthiwa uvule kodwa namhlanje ithuba lakho bazalwane lokuthandaza uphakeme baba uphakeme haleluya uphakeme Jesu amanda onke silapha babalwandle nedrobha namhla khona besasinobijosi yamandla khona besingozi yokuthandaza khona besingozi yokukhuleka wena Nkulunkulu uphakeme baba uthe ezwini lakho linkemba ebukhali ehlabathakoni zombili namhlanje Jehova ngikhulekisa imindeni yonke namhlanje Jehova ngikhulekisa abantu bakho moya oyingcwele esabafaka kule ndawo ezwele namhla baba sicela yonke imimoya ephila phezu kwempilo zethu ingamnawo amandla namhlanje Jehova cela kusala amadimoni namhlanje Jehova cela kusala iy'nkinga baba ngiyathandaza phela ey'ndaleni ezinhle ey'ndaleni ey'hamba nokuphila ey'ndaleni ey'hamba ngenhlanhla baba ngiyacela futhi baba iy'ndalo It's
Hallelujah, Baba. Hallelujah, Baba. Oh, Fatima, let me show some together.